ninjani. Awu simadoda siyaphila. Ukhuluma no Mr Vibe nalana usiphatha DJ kuyona Imbokodo 96.8 FM. Senje namhlanje asikhulume nawe kulelo hlelo leli asidlali. Ngiyazi ukuthi nabalandeli abaningi kuzo zonke izindawo bakulalele. Senje masibatshela nabanye bathi hawu sobe silalele endaweni eziningi impela bathi bazobelalele kuMandeni njalo ko show wena khona la around eThekwini nakoXhopho njalo. Mhlawumbe ngazusixoxele nje ukuthi igqokama elisha lubana nokuthi lisuka kuphi indawo. Oh bhuti igcokama elisha uMthandeni uSibusiso Manqele ngidabuka endaweni yaseMdletshe la ngidabuka khona ngiduma kakhulu kubantu ke ngokuba umshovu lenkani kwabanenkani ngiphinde ngidume nangegama lokuthi ngiyigcokama ngiphinde ngidume nangabugcwama uqobo bese ngiduma ngelinye igama lokuthi ngumthandeni kanye nendlaba ephika. Ngidabuka endaweni yaseMdletshe lapha emkhanya kude. Emkhanya kude phela ingakithi yezwa ke sipha ingakini. Kuthi umkhaya wami. Umkhaya wakho. Manje lana owegcokama igama lethi igcokama lisuka phi uzube igcokama nje kwakwenze njani? Empeleni igama ethi igcokama alifani neibongo. Ibongo zisukela esigamekweni. Kanti igcokama liyazalwa kufana nenkosi, inkosi iyazalwa. Ukukhosi igama lokuthi noma ibizo lokuthi uzoba inkosi aqhamuka igama kwenzakho bese uba inkosi uzalwa nje uvele iyona inkosi nokugcokama kuzalwa uvele ube igcokama sivele uncane usaphatha umama wakho ekuphethe ngithawula elimhlophe umama wakho akabe naso stress samaphampers isikhathi esiningi mawuyigcokama useyingane nje nomqondo ungakasebenzi kahle so igama eligcokama ngeke ngisho ngithi sisuke lapha ngoba yinto engazalwa ngiyiyona futhi ngiyoze ngife futhi ngiyiyona akunayibonga ukho lapha ngakhe yakhona kwathi usuyigcokama usugile. Ngiyabona lana wasungena lapha nemculo kaMaskandi ungena kanjani ke la kumculo lo kaMaskandi? Umculo kaMaskandi ukufika kuwona noma ungena kuwona kucishe kufana futhi nabo ukugcokama yinto nayo futhi eyangifica njengesiphiwo akukho lapha ngakhe yakhona kwathiwa ke wena uzoba igcokama elisha eloduma lithandwa ngabantu libe nabalandeli abaningi ngaphapha masengikhona nje ukuthi ngafika kanjani kuwumlando umude wokunakusisa isikhathi esiningi isikhathi esiningi abantu abangenayiphiwo abakwazi ukuchaza ukuthi bafika kanjani emculweni ngoba kuyakufuneka kufaka amagama amaningi abangena ngawo mhlawumbe abayothola ukuthi umuntu kuthiwa waqedela iCD kabani ukuze aziwe so mina mfethu anginazi iwombe enjalo ngoba empeleni akaze ngikhithele emculi akaze kube khona iplan ekuthenini ngidume into nje yavele yangifica njengabe ukugcokama lo into vele engazala kuyona nomculo ke mfowethu ke icishe umlando wami waziwa ngabantu kodwa mina ngiwazi ngoba efana nomlingo kumina ngoba kwenzeka izinto ezintsha usuku nosuku osho ukuthi zikhuphula ibrand yami njalo ekutheni kubantu ngihleze ngikhula yabona. Ngiyabona lana ngiyazi lana ukuthi iphova likade lathi madlule emhlabeni wadlula la eshilo ukuthi ufisa ukuthi ashiye umuntu njalo ozoqhubha nje uMaskandi ungasho mhlawumbe ukuthi usayibambile la ekaMaskandi noma mhlawumbe noma wayesho omunye umuntu wayesho bani? Mfowethu lokho ubuza umbuzo omuhle kakhulu kodwa lo umbuzo uzophenduleka kule album yegcokama ezophuma phela kaNovember. Ngicabanga ukuthi ikhona ingoma noma ukhona into ethile ecacisayo ngalamazwi asho umvuka amaqhawe iphova lakade ukuthi liyafisa ukuba khona umuntu ongena kubantu athandwe njengalo noma futhi engasesona isihloko salo noma futhi engasabanga ingane yalo noma futhi ke engasawuculanga ushunwalo njengoba unjalo kodwa umuntu ongena kubantu njengebhola vele akekho kumnyeke umuntu ongena kubantu njengomgqumeni vele yimina lokho angidingi nokuthi sikubange noma siqophisane ngakho yabona ngoba nami into engayibizelanga yona into ezenzakalela automatically. Ngiyazi lana ukuthi lana khona lana iCD vele khona enengoma ezimnandi kakhulu Jessica njalo. Ngiyazi lana ukuthi khona futhi ubuye futhi ucule ngathi noma isiphumile ingoma lapho ucula khona no Vusno. Sikhona isimo esinjalo kodwa ke naso futhi engeke ngize ngisithathe ngiyahaba ekuthenini ngicule noVusnova bese kube ngathi manje lapho kube kwathi ngiphuphe ngisezulwini elincane cha
uBusinova naye igqoko lakhe unenhlanhla ngokuthi athule negcokana. Uyajabula la. Na kuyamjabulisa lokho. Nami kuyangijabulisa yebo ngoba kuyiqinisa ukuthi kukhona indawo engene kuzona yabona uthola ukuthi uMaskandi ungeni kuzona ngoba ngiqala ukusebenza noBusinova ngiyasebenza no DJ Gun ngengoma ethi Sweedodo siyakhumbula noma ungathini u DJ Gun kwakuyingoma yakhe yokuqala leyo ukuthi iphelele kukhona igcokama ngoba igcokama liyinhlanhla yabo into enesandla samphakathi namanje nje njoba sikhuluma nginesiqiniseko sokuthi abalaleli uma ukuthi bebe u5 million ungenzeka u5 usuphindeke kathathu sebe u15 million yabona ngoba into ethinta igcokama ngasonke isikhathi ihlala ibusisekile and ufanele beqonda abantu bengabethusa ukubona njalo engathi ngilama challenge nabalandeli bamthola sebeyahlukumezeka bezwa ukhulunywa lokho nalokho ngigcokama yabona gcina sebephatheka kabi leyo nto yenzeka ngoba vele mina ngisibusiso isikhathi esiningi ngisibusiso ke usathana kaza sithanda njalo uma umfundisi ingane zakho akwenzeki ukuthi ifuze wena njengomfundisi ukuhlukunyezwa ngazo noma uvivinywa ngazo ekutheni ngoba umfundisi buke ingane zakho uthi njani so nami izinto eziningi ezikhulunywayo nakhona ngicula noBusinova kunento ukukhuluma okuningi uthola kusukile kuMaskandi leyo nto ayisho ukuthi ngoba kukhona into wrong kodwa isho ukuthi ngoba kwenzeka into okufanele beyiyona namakhosi kaMaskandi baningi abantu abayibiza ngokuthi inkosi yoMaskandi mina yabona kodwa mhlazana tweet wamele inkosi yoMaskandi wafa ngisho abantu okukhombisa ukuthi inkosi ngempela yabona into enjalo engizama uyicacisa ukuthi into ethinta mina abantu kungabathuzi ukuthola kunezivunguvungu ivunguvungu sezikhona ngoba singwinto eqondile ngoba abantu into othola ukuthi vele ayiyona bayiziba nje abayinaka khulunywa kunamsindo bakhona kodwa mase kuqondiwe kuthiwa siyayibeka inkosi kubekwa wona ngempela ibekwa phezulu kwegazi lamadoda awusikani madoda yazi khona izinto ke lana uze nazo sithi ngempela uMaskandi ngempela njengoba nje usukhuluma ukuthi uyigcokama njalo nje ukukhulume ngama tablet ukhulume la ngama flag aphambene ukhulume lana ngo20 ubhavu ka25 rand ukhulume lana ngezwi izwe lika fish njalo njalo uyithatha zonke lezi zinto izinto vele oyiphilayo vele noyisebenzisayo no ngingathi mfowethu lezi zinto lezi engisuke ngizisho masikhuluma ngobhavu ubhavu ukhona kuyona yonke imizi awukho umuzi ongenawo ubhavu ngisho uma kuthiwa selokishini amanzi ayaphela yabona ngelinye ilanga ngishaba ingasebenzi yabona so ubhavu uqala into ekhona yonke imizi abantu into abadida iyodwa akhona ukuthi ngoba ngizehlisa ama ukuthi ngiveze indaba kaBhavu kodwa ngisuke ngizama ukuveza ukuthi lento yokugcokama ukukhona ukuba nemali eningi noma kuba isigwili ukuthi uzobe isigwili uzobe igcokama ngizama ukuzehlisa kubantu ekutheleni angingabavezeli impilo yami sengiyiphila manje nayo lo mpilo futhi engiyiphile ngenxa ukuthi ngisupportwe yibona bangisupporta bathenga umculo wami ngaze ngaba nemali ngoba yona imali vele nginayo yabona so asikisidingo sokuthi labantu baqhosheleke bese bavezela ubukhazikhazi bezinto enginazo bavezele ekamelweni lami ukuthi manje ikamelo lami linjani ngoba baningi abalandeli bami into engiyenzayo bayayenza uyabo so mase ngizobavezela impilo ephezulu kakhulu abangeke beyikhona ngibona ukubagqilaza lokho nokubulala izwe ngoba egcina usuku usafanele bakhe izindlu abafethu emakhaya bethenga inkomo belobole begane kodwa uma mina sengizobaholela izinto ezidulayo ngasonke isikhathi futhi mina wonke umlandeli wami noma wonke umlandeli kaMaskandi ngoba wonke umuntu umlandeli kaMaskandi noMaskandi uqobo bangabalandeli bami into mangiyenza bayenza futhi ngiyabagqilaza manje ekutheleni abahambe beyokwenza leyo nto leyo engizobe ngiyiveza idule ingakho ngiveza izinto ezishibhile noma izinto abakwazi ukuyibona abantu kahle hle ukube ngiyachoma ngokungenangqondo noma ukube ukugcokama bami ngiphusha ngendlela engenangqondo ngabe mina ngilanda impahla zaphesheya ngigqoke zona engeke ezitholakala indawo ezibiza u50,000 yabona ngoba ngingayi-afford kodwa ngoba ngiyazi ukuthi egcina usuku abantu bakithi balila eSouth Africa and sisuke emakhaya sisebenza imisebenzi futhi engafani khona abasebenza khona abangasebenzi ingakho nje ngiyinxusela kwakhathi ukhathi uyakwazi ukugqoka noma ngabe no500 rand kodwa uyakwazi ukuthola impahla kwakhathi into njengaleyo futhi ngizama ukuyicacisa ukuthi noBhavu labo-ke akukhona ngempela mhlawumbe ngisagezele eBhavini mhlawumbe ngangigezela kulo kodwa ngisagezeli kodwa ngiyabona ukuthi kumele ngikuveze ukuthi iBhavu nalo ngiyalazi
uyakwazi ukuthi beyigcokama unebhave ekhaya ishawa ingekho. Awu sikali lo yazi ukhuluma ukhona uManqele obambe zomdabu lana la kusizwa kaManqele naye ukhoma kusho ukuthi bakaManqele Kusho abantu bakaManqele nje into zabo Sibonga kakhulu isikhuluma nawe yazi ngibonga kakhulu nje ukuthi kube nzima ukukuthola sizwe laphana nje umfethu laphana ukhulekano kwaMkhwanazi sizwe yaleni emtuba bese kuba khona enye intokazi lana esebenza laphana intokazi nensizwa basebenza laphana ka Eskom nobulunga kaMthembu bamthanda kabi ngisho emsebenzini uthola bagqoke bephethe amathawula abhalo ugqokama lapha benomfoka Mtungwa laphana thwala athathele igcokameli awu ngisho ukuthi sekimbiza ngempela ngegqokama hayi unabo abalandeli siyakubongela Mkhaya unabalandeli siyabonga kakhulu sikhulume nawe namhlanje mhlawumbe Mkhaya uthola kanjani kuma social network njalo njalo bangafisa ukuthi bakhulume naye kuma social network ngizothola ukuthi nginganabi kakhulu ngoba mawuzongena nje manje noma ku Facebook uzodibana ligcokama elingeyimi amagcokama amaningi uzodibana nawo uyabona amagcokama mhlambe kushintshwa mhlambe into encane mhlambe kushintshwa u-A noma kushintshwe kube ebe u-E noma ebe u amagcokama amaningi ngalendlela esimanga manje mangizothi kwezokuxhumana uyabona okubalekile nje ukuthi uthanda igcokama lapho khona ukwazi ukuthi ngumculo wegcokama isikhathi sakhona ukwazi ukulibona isithombe salo noma ku Facebook noma Instagram ngoba nawo Instagram kulamagcokama mhlamba u40 uyabona ngoba abantu ngayo ngabakhulula ekutheni igama legcokama belisebenzisa noma ngathiwa khona uNkulunkulu wegcokama noma ngathiwa khona uSathana wamagcokama yabo as long nje abantu besebenzisa lo gama lelo ngoba egcina usuku lokusekhomba ukuthi ngithando kangakanani noma abantu bafisa kanjani ukuba yimina so ngeke ngikwazi ukuthi ngicile lapho ngoba iningi into ethinta igcokama yonke into nje igcokama nje ekhona awu siwani madoda hayi samakhulu suvele nje wageqa nje konke siyabona ukuthi uMaskandi ukuthi siyabonga kakhulu isikhulume nawe namhlanje sengigcokama nami sigcokama awu ngigcokama sibonga kakhulu namhlanje ukhuluma nawe egcokama elihle inamba futhi ngiyabonga kakhulu ngiyabathanda kakhulu abalaleli beumsakazo imbokotho ngiphinde ngibathande futhi kakhulu abalandeli bohlelo lwenu ngoba uhlelo kaMaskandi uhlelo kaMaskandi emsakazweni noma umsakazo wazi ukunikeza abasakazi ithuba lokuthi besakaze uMaskandi ngiyabahlonipha kakhulu ngoba into yethu le esiphila ngayo siwuZulu ngiyabonga kakhulu bafowethu nabaphathi bomsakazo engathi iqhubeka kanjalo umsakazo ukhule ondlondlobalo uzofika kwezinye ezingeni elikhulu nami engalazi ngiyabonga awu siyabonga kakhulu uphile nje siyabonga noma kanjani bekuyona le sizwe besikhuluma naye sikhuluma nayo ke namhlanje umsakazo wakho njengoba usuyigcokama nje nawe mina ngigcokama mina ngigcokama awuboni ukuthi ngigcokama I know